Mbali. Nangu umjida wakho bheka wena sikuthola kada urelaxile. Sanibonani bafowethu, it's your boy Smazi back again. Bafowethu sikada Penelope Street. Whoever thought Penelope Street will be this quiet, but Corona did the things. Okay bafowethu basibhalele kada niyazi siyajola 99 rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani umjida uthi uhlala kada Penelope Street. Asimngeneni simuzweni ukuthi ukhala ngani uthini simsiza kanjani. Uyajola 99 azishe bafowethu. My baby, my baby, my baby, don't cry. My baby, my baby, my baby. You don't see my worth, you don't see my worth. I can see from your pictures. You don't give me no chance, you don't give me no chance. Follow me on the Insta. Baby, come and I'm with ya. From the summer to winter, from Christmas to Easter. Hasta la vista. So bafethu lo mjida ngathi ngiyambona nangu kadaya yewento enjalo. Sesimuzwa ukuthi ukhala ngani, ikhambani, uthini, makwenze njani. Ekuse bafu. Fere. Nguwe lo muntu. Mnandi. Enda ngivuswa nguwe uyakhala la. Uthi hey yajola ngisizeni ema WhatsApp akho alokho ayangena yalandelana mfethu ukhala ngani kwenzakalani mfethu. Yo Brian yazi kudala ngibalile mfethu. Sure. Kudala ngibalile ngibuza ukuthi ngizoresponda nini. Yeah. Mfethu. Ngiyakuzwa. Kuyabheda mfana. Kuyabheda nje. Kuyabheda mfana abatshele balandele ukuthi kwenzakalani. Ukhala ngani. Muchiri we met 2018. Yabona. Sure. And, I do everything for her, bro. Ngiyakuzwa. Sure. Ngisithembile ngahiki kaba nyamkhaya. Niyezwa ke bafethu, sure. Imali nawo nyamkhaya, yabona? Yeah. Yabona ukuthi ashaya ama makeup wakhe, yonke. Sure. Ama sneaker ngiyamthengela. Sure. Yonke into nje yami, yabona? Mara still angazi ukuthi skipha. Maye wena mfethu uqale nini ukususpecta ukuthi hayi lo muntu lona ngathi akasenzi into eright, uqale nini nje ukubona ukuthi hayi khona into eshaya amanzi la. Esikhipani nje yami ngikutshela ukuthi isikhipani yabona. Sure. There was a time esivase siyothenga ama chips yabona isiphaza lapha yabona. Yeah. Mina bengijwayele ukuthi mangivayishira ngimba amasiyo mfethu ngisanti sivase. Yeah. I refuse. Ngathi hayi angeke ngimbame ngesandla yabona. Hiba hoy sikhipani kunabantu mangithi ngiyamqabuza in public athi kunabantu abadala. Hayibo. Bathokoza. Abantu abadala. Lona. Mari dala ngimqabuza umuntu lona. No ngitshela ngabantu manje recently sekunabantu abadala manje. If ibalance yakhe when I go through her phone akafuni and I used to go through her phone nje. Manje kuyanyiwa manje kuyanyiwa nje. Sure. Yabona. Sure. Hayi ngiyakuzwa baba. Ebalaleli nizwile lo mjida uyakhala ngabantu abadala. Angazi mina abantu abadala abangenapi if we are in a relationship. Bafethu rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani uyajola 99 mfethu ngizokusiza yayibo into enjalo. Manje njengoba solana mfethu ngifuna ukukutshela ukuthi sofika ekugcineni i decision oyithathayo manje ushosho ukuthi lo muntu lo ufuna ukumexpose dog. Ne? Decision oyithathayo manje mfethu angifuni bese uya withdraw ukhale manje Smazi wo yima kancane yayibo izinto enjalo sishaya nje one way yayibo into enjalo so uthini u-in u-right hayi sayina nje khona la niziboneleke nani bafowethu sinomjida sesisayinile zokhipha amarodo ngiwathumele ngibe busy emafonini sibone ukuthi lo mntwana ubhizi ngani kanjani uyajola 99 sibhizi ne hayi ngizokubona ke ba awe something is on my mind all the time yeah. Something is on my mind something is on my mind all the time something is on my mind something is on my mind all the time yeah. Man, I'm too high for this shit now. Hey, had to smoke trees for the beat now. Yeah. I had to say please before I got shit. My mama wouldn't mind to cut the cups now. Something is on my mind. Something like all the time. Except for this is after the investigation. Sasibuyile ke kada uphethe lo mjida kadana.
Mfethu. Yeah, very Khamba kanjani? Mnandi. Mfethu ngishayile investigation ne. good. It's rough. Ya manje kuyabheda boy, kuyabheda serious, kuyabheda mfethu. Athi khombisa evidence. Bouncer. Awuzwakale da uzoshaya la evidence. You know what happened yesterday, Fit? Sure. She was sleeping next to me. Yeah. I had to watch porn and masturbate. She didn't want me to do anything. Mfethu. Ngathi ngiyayikene reason why yonke lezi zinto lezi zenzakala. Uyabona la? Uyabona la basemashop kada. Semakuleni musingayi. Yeah. Mawujika nje ngale ikhona la. Sure, hiyo le. Shoot manje bakhonile nokubathi angikeni le. Uyayikena? Yeah. Uyikene la valley yawo. Ngena nje le dangerous gangster nyana la. Sure. Gangster la utle mfethu. Okay, uyabona la baphasi kwesihlahla la. Yeah, mfethu ke. Nama ngazi ke ukuthi uthini ke ngoba nayi information nayi sesinayo uyayibo evidence lena mfethu hardcore evidence lo mntwana uyajola and uthi izolo you had to rub the meat ala I used my hand ala yebo into enjalo ala maye mina ngithi manje the way ama thong nama lingerie in my room awekho angazava kushuta akule utle yeah yes kubi mos kubi mfethu so uthini ke manje siyaba attacker no siyaba confront no because manje siyakena ukuthi bakuphi labantu laba yabo into enjalo because amaroda angitshelile ukuthi labantu laba angazi masiphuma nje ngala so babona bangenile kade angazi khambani yabo so singicabanga ukuthi siye manje sibangene manje yabo ekuse bounce umnandi boy akhulume with the people ubatshele ukuthi manje kushubile manje siyabangena manje niyabona nani yayi 6 gun let's go asambeni bafethu asambeni She's dripping, my nigga. I'm done, she's dripping. She's dripping, my nigga. What does she mean? What does she mean? What do you mean now? What does she mean? What does she mean? What do you mean now? Ongithanda manje yohola. Kana kumbula manje ukuthi siyajola. Let's go. Bouncer. Ngali mali umuntu namuhla ndoda ngiyacela nje ba. Hayibo into enjani. Uyashuka bafethu. Sikadana. Sobheka ukuthi kwenzakalani. Salungisa bafethu salungisa. Ukufike buningi. Hey. Hello. Njani sisi? Uyamkena umbali because umbali simbona angena kada. Sifuna ukwazi ukuthi ungabe ushone kuphi umbali kada. Uhlala la? Si. Yes. Room number 1 ukhona la. Khona. Hey, ikuseba bafethu. Khambani la. Mbali. Nangu umjita wakho bheka wena sikuthola kada urelaxile uyilelele lana kwenzakalani la baby yo uthini ke manje mbali kwenzakalani la ubani la ekuse mfethu ubani wena mfethu mina usimazi igama lami mfethu yajola 99 ayibo into enjalo so umjita lo ujola nalo cherry kada mbali yeah yamazi lo muntu hawu lalela ke mfethu yamuzwa lo mntana uthi ukapatia mfethu mina ukapatia kapatia mfethu kwenzakalani manje kapatia wo ekse mfethu lento lesa irecorda mfethu this thing is going yabona lento le mfethu endada wo ayenzo la kapatia ndoda sizolimala kadayo yabo embali uyabona manje lento yenzayo bheka manje sikhiphela igani kadayo bheka manje sikhiphela igani okay yazini ne ya siyaphuma mfethu yazithini ne hayi saxolisa mfethu thatha igani yakho ubuyele erumini ya embali hayi sizolibona sizolibona mfethu umfana omncane azongitshela next umfana omncane bheka ke manje saxolisa mfethu kwenzakalani ke? Hayi.
Asiphume. Hayi. Ngeke. Ewe sizofa manje. Hayi. Hayi babukeli. Hayi. Babukeli nibonile nani kwenzakalani? Kodwa eish. Come on mfethu Ukraine. Come on mfethu. Manje mina ngazi ukuthi ngizothini ndoda. Lo mjito uyambona nawo sikhiphela igani kala. Ukhipha igani lo mjito senza njani manje ngoba manje mfethu asize ngaphandle. Hayi simnandi manje mfethu. Siyaphuma mfethu. Ne siyaphuma mfethu simnandi mfethu siyaphuma. Wena ufana umncane. Just play. Hayi. Siyaphuma mfethu. Hayi siphumile mfethu. Hayi. Sokubona mfethu. Yabafuka manje lo mjito kwenzakalani is a gangster. Yeah, he's a gangster like. Maye bafethu babukeli. Ngibonile nani singenile la phakathi. Should manje case namhlanje it's a different one. Ngoba kuphumane undoda ohlulekile ukwenza izinto eziright lapha phakathi. Phuma igani bafethu. Umjito uyableeda kada uGrand mfethu. Ngibona ngathi uyableeda manje umjito uzosilimaza lo. Maye mfethu uyabona na umbali mfethu. Busy nalomuntu lo mina ngicabanga ukuthi siyekele le ngiswena uthini. Hayi mina ngicabanga ukuthi simiyekele ndoda simiyekele umntwana ngoba sizofa manje ndona ngeke ukwazi ukuthi sifele lo muntu la. Wena uthini ndoda uthini uzizwa njani? Awukho Grand. Kushubile yabona manje ngoba manje lo mjito bafethu ukhipha igani ne. Yazini mfethu ungasho ukuthi ejolana yena nekuncedile namuhla. Yeah, at least ngibonile ivara. Mfethu ube strong nje yami ngiyacela ukuthi ube strong kada. Ngicela ukuthi futhi sidlalele ekudeni nalo mntana lo. Yebo into enjalo ngoba manje sizofa. Angifuni ukuthi manje kube khona umuntu ofayo yebo into enjalo. Angifuni la rings intana yami so ngicela ukuthi asiphumeni bafethu asiphumeni kada. Kusebabukeli kuyabheda. Umjita angazi ukuthi ngithini kodwa niyazi bafethu. Angazi yajola 99 rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani and namuhla sithole ukuthi uCherry lo ubhizi negangster ubhizi nomuntu osikhiphela igani. I am very much disappointed bouncer. Angazi bafethu. We are out siyahamba manje. Let's go. Hey. Kuyabheda. Yani maye bounce uthi senza kanjani mfethu uyabona lo mjito ukhipha igani nawe amandla kuphelele la ngaphakathi uthi senza kanjani ngibani manje lo mfethu Mama no It's the low life, all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying.